bekaboshiwe. Angeke ukuthi umntana uyahlukumezeka wena uhleli la uyashaywa ngamadoda khona manje abantwana abanye awubashiya endlini abangaki mamela Ivy no Ivy mamela ayizokunceda ubheka ushaywa kanjani bheka ushaywa kanjani File yenzela umntana wakho abobheka no sifune eqinile ayenzela ukuthi umntana wakho ayikho le mara unamahloni okay manje bawunandaba wena cabangela abantwana ke Zanzi ke udumedisa la kalibitso ke le fa pheto hotel wa ba khatleng lenaneo o ngfihleleni 157 Mojalav ke tlile ke itse balagata ka ro tsakane Methembi Vilakazi walla gore ngwana o patuwe a khomfazo za ufihlwa a khomntana uza ufihlwa umuntu akafihlwa asaphila ere ke tlo utlwa rena Thembi ka ro tsakane ha bua le nna re tlo ha re Koko Baba. Ngiyaphila. Siyaphila njani? Siyaphila. Ngiyahlala. Yebo ngiyahlala. Ngiyabonga Koko. Koko mina igama lami nguLifa Peter 157 Mojalav ungifihlele. Koko mina umuntu othanda abantu abadala mangibizwa mina ngiyasabela. Okay. Koko ngibizi. Yebo ngibizile. Koko ngibizele namhlanje. Ngibizele ukuthi nginenkinga kamakhelwane. Umakhelwane? Yebo. Eh. Kube nomntwana wavela ngo2013. So lo mntwana kwathiwa walakhaya. Kanti umntwana akena walakhaya. Umakhelwane uthi umntwana wala ekhaya. Yebo. Okay. Kanti umntwana akusiwa lakhaya. Ngoba umntwana nakazoyenzeka ewami umntwana bekangekho bekasiye Boksburg aboshiwe. Okay, masicalelana Koko. Bekunomuntu ozwana nomakhelwane ubaba ubhuti ubani bekazwana nomakhelwane umfana wami bekazana nentombi kamakhelwane next door bese usisi uyamitha usisi basazwana nobhuti bebasazwana kodwa angekho ubhuti kwaleso sikhathi usejele ubeshiwe ngiyakuthola ubhuti uvalele usejele usisi yena usala la ngaphandle uyamitha okay magamitha ke ugeli ngalonyaka mithe ngawo 2012 if I'm not mistaken wami umntana usejele lo uzobuya ngoJuly makafika ngoJuly yaphuma akekho untombazana usendaweni zakhe okay kuze kuphela inyanga bese nakabuya lapho ke sihlangana nalo wami bayabuyelana ngibe bangahlukana ngavele bahlanisa ejele how so meet ubhuti uhlala isikhathi esingakanani ejele ngaphhlala iminyaka okay uhlala unyaka ejele so ubuya usisanga kabelethi ubuya semithi usisi akakabelethi uhlela unyaka usisi usasemithi makafika uthola usisi umitha ngiyacabanga bekana 3 months usisi ukumitha kwakhe makafika lo abuye ejele bese kathi yena isiso sakho ngoba sobuyile wena isakho isiso Koko manje ubhuti mayisebuyile uyenzani uyabuya la endlini uzoreport ukuthi ngase next door sengimoshile njengabantu abadala ngithi fanele nizilungise nikhona ukwamukela ukuthi isisu sikhona uthini mayibuya la endlini azoyireport makabuya la endlini uthi yena mama phela Ivy ngapha usekhulelwe ngithi mina hayi man Ivy ukhulelwe Ivy kunesikhathi akhulelwe wena usavalelwe athi hayi mama yimi engilonile ngithi mina waphika kodwa wami ngoba naye wayithanda shema ukuthi abe ubaba wathi hayi mama bekumntwana wakhe uqala bekumntwana wakhe uqala ngiyakuzwa siqhubekeke lona ke mina ke ngisho ngithi mntana nami ke nangabe uthi wakho kodwa ngimnike into ezingenziwa la khaya ma untombi mithi kodwa ngisho ngithi nangabe ngewakho umntana mina vele ngomanje so ukhawuntile sengikawuntile mina Koko manje wena usisi uke wahlala naye phansi ukuthi mani mamela ngezwe umfana wami uthi uwo mithisile mina ngiyalazi iqiniso uke wakhuluma naye kanengari sihlala phansi ukhuluma naye ngesikhathi yavuma ngesikhathi akavuma ukuthi umntana kufikela umntwana wavela umntwana ugogo mayimbona ugogo mayimbheka njengomuntu omdala mase nihlala phansi nomfana wakho nibonani gogo mina ke angena esibhedlela
uyasho lo wami uthi phela sotetile mama uthola umntana omfana angazi bekana 2 or 3 days mina ngiye esibhedlela but umntana uvele before time nangifika lapha esibhedlela ngithola ukuthi hayi manje lo mntana lona umntana uvele before time umntana mkhulu uphelele umntana oright ngimbuza ithi manje ngoba umntana uthi wena umntana uvele before time athi hayi gogo angazi umfana wakho njalo ngibuza lo girl ngina esibhedlela okay ngibuza usister awelapho ngaleso sikhathi ngithi lo mntana abaye nethi uvele before time lo mntana ophelele unenwele uze mkhulu kunjula umntana ngimshiye endlini onenyanga usister bathi mina angazi lutho mina ngizolapha ijaundice ngibuye ngithi ke wena ke lo mntana lona isinge wakho athi lo wami hayi mina mama ngiyamthanda umntwana ngithi uyamthanda athi mara wena gogo uma umbheka lo mntwana khona la afana khona nabantwana bala endlini umfana wakho hayi akekho nje akekho nje nix mina ngimtshela umlona ngithi nina ke niyazi ukuthi nanivela nini uPaul nalidinga ukuthi nize ukhunyula umntwana lidla ebusweni kungakho ngibuza because abantu abadala bayazazi athi yena lo wami umntana mina mama ngiyamthanda ngithi okay mntana mina namthanda ngizokuseka mina ake uyamthanda ayikho into engizoyenza ngimseke vele kangimseka nakathi mama amanake nabekho loka kukho impahla kwaze kwahamba ke wagula ke lo wami umfana wami kodwa ugula uyalava iqiniso ukuthi umntana ayisinge wakhe umntwana uyayikhuluma ngomlomo wakhe ukuthi umntwana ayisinge wakhe just yena uyamthanda uthena sazokubona ukuthi uzohamba emhlabeni kwase ukuthi into wathatha umntana wakhe yabona ngiyagula ushona nje umntana akasekho so ngapha ubuyele ngapha oye washona umfana wakho washona umntana wakho dudu gogo man khona isizathu gogo esenza ukuthi sikhona yebo sikhona isizathu ngoba kunama-rumors nje amaningi ukuthi ke nami mina ngiphika umntwana thina la khaya sisile asinaka umntwana into ezinjalo nje ngokuhamba ukubona ukuthi no thina sizohamba la emhlabeni ungahamba lo mntana mhlamba abuye azohlupha laba ngoba into ayithola ngapha kulogogo ukuthi laba bahlela lapha kusikiwe wena umuntu emele ngabe ushaya umthetho lapha yana gogo le ndaba ayifuni ukuthi simoshe isikhathi njengoba usho ukuthi kulanga sethi next door ngifuna sihle siphume nabantu bami abangiphethe siphume wena gogo uzohamba nobani ngizohamba no sister wami nangu ngayethu usisi wakho okay uye kuphela nohamba nobabili akuliwa ngapha gogo akuliwa ba right akusiya abantu nempi ba right bayazisisa buzozisisa logogo siyena right logogo uyile ntombi nje kibe nodlane mayidlisayo ngiyafisa ngabe khona azokhona ukukhuluma asambe gogo rakhadi asambe gogo usisi lo samba naye sikhona siyiqede ilanga lisasekho lingakashoni ngapha sanibona gogo niyaphila siyaphila ngivakashile umfundisi uLefaphile siyangena sicocele ngaphandle okay sawubona ke mama mara manje lona angizwani naye manje yakhona ukuvale size kuwe gogo uyabazi abantu engihamba nabo la umama lo ngihamba naye makhelwane wakho ngilethe uya uke wakutshela singangena lapha ngiyazi singangena asingene gogo ngishila ngithi gogo ngathi angizange ngokulwa mina la ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingene endlini mama ngingayelelanga ukuthi ngiyaza la endlini umama bani umama Nkosi mama ngibiziwe la bona ngiza la kwakho ngibiziwe uyamazi umama ngiyamazi umakhelwane niyazana kanjani ngoba umakhelwane ngaphandle kwendaba yamakhelwane khona into enihlanganisayo mama indodana yakhe ubheki wayezwana nalo hamba aqhuba kanjalo ke bazwana kanjalo ke ubheki bazwana ayeva pregnant ake ungazi ke lapho umntana wangapha next door angazi lama ngithi bajola labantwana ngamangazi okay ke wavela umntwana kanjalo ke lo mfana amthatha umntana ahambe naye kibo amenzele sonke izinto ubaba umntwana angakashoni ke
ayivangitshela kahle wathi hayi mama mntana kaBheki yabona Yeah. ngeke ngiphike phela mina ngazidlula Okay. So uyazi wena umntana kaBheki. Ilento engilethe namhlanje la endlini mama. ukuthi mba Umama ungibizile awuchazela umakhelwane awuchazela umama uNkosi ukuthi yini ufuna sizoyilungisa namhlanje mama. into engifuna esizoyilungisa namhlanje mama ayindaba kaDodo yeah ngoba uDodo nazi ukuthi umntana kaBheki yes kanti uDodo ayisimntana kaBheki akusimntana kaBheki ayisimntana kaBheki into engihlale siyisho le ukuthi uDodo ayisimntana kaBheki uBheki wamthanda uDodo ekuveleni kwakhe wathi mama ngiyamthanda uDodo ngiyamthanda lo mntwana yeah ngathi mina ngiyamthanda kodwa isinge wakho wathi okay mama ngiyamthanda wathi okay nomthanda ngizokusupporta ke nami ngoba uthi uyamthanda uzamsupport uDodo ngisupport uBheki okay ngithi uyamthanda lo mntwana Yeah. nami ngizokusupporta ke ukuthi enginako nami ukuthi ukhulise lo mntwana but umkhulisa ngokuthi ayisimntana akho just uyamthanda yeah injalo mama kaIvy okay ayicala ukuzokala namhlanje leyo ndaba leyo ngiyathemba mama kaIvy yeah thina sakuphika lokho ukuthi uDodo ayisuwe because mina ngingayi uDodo kamncane ana tour esibhedlela yeah but uDodo uvele before yeah time washo ayivathi mama kaBheki ngakhona esibhedlela aqeda ukuhamba uIvy yeah bathi utetile uIvy yeah bathi wena wangena lapho ukutetiswa khona abantwana I like tetiswa khona ngiyela sebahlala khona lapha beke kulashwa khona ijaundice yes mina bangifika ngimbuza Ivy lo mntana phela ayisimntana ovele before time lo mntana we 7 months vele 7 uphelele kodwa umntana uphelele bekumntana uphelele nje ukumntana uneyinzipho uneyinwele ngikhulu azadlula intokozane nyanga Mankosi wena uIvy uthini kwemasemkhulu iqiniso. Uthi masenihleli nje ukuthi umama nendodakazi yakhe. Uthini uIvy ku? uIvy angifuni nje ukuqamba manga uNkulunkulu wami into noma kaBheki uyayazi makayithuka la ngaphandle from lapho lokathi nje umntana kaBheki bayamphika Awusho njalo. usho njalo Okay. so into engiyazi uNkulunkulu ezulwini athi nje bayamphika Yeah. umntana kaBheki Yeah. azafuna nokuya kugogo uma ugogo kaBheki efirst stop uthi baya nokugogo efirst stop uIvy siyaxoxela mina hayi mama saya nasegogo efirst stop noBheki wathi ugogo yebo wami So uwazi nje umntana ukaBheki. mina ngazi namhlanje wazi le ndaba le. umntana kaBheki uIvy uwemela ngaphandle athukana impela baqala ukusupport umntwana ini mama umntana kaBheki yabo manje sikhuluma sinomakhelwane ngithi makhelwane into ezokusiziwa ukuthi kuyotestwa lo mntwana uzoyizimela le nhlambe silokuzithuka la Manje simthola kanjani uIvy because kahle thina singayisana phansi naphezulu. Umnikazi wendaba umuntu owazi iqiniso uIvy. Khona manje uyabona ngibhekile anina nempi ani dontsani wena nomakhelwane. Umuntu ohleli ngeqiniso uIvy. fanele ukutholakala yena impela Simthola njani masimfuna khona? simthola kuphi lapha ahlala khona e12 Uhlala noba? ne-boyfriend Hayi gogo. ngizothini So ukushiye la nomntana noDodo. awubatshela into zana Wayohlala lapha neboyfriend. ngikhulisa abantwana abayingadi namhla 3 bakhe Tshela mina gogo. Abakhe. bakhe ke mawufuna lezo ezimnandi Ushiya abantwana la kuwe. ngiyakutshela nje bakhuliswa this Abantwana bakaIvy. omunye ufunda ugrade 11 omunye ufunda ugrade 10 omunye ufunda ugrade 6 Ubaba bahlukene. yes noDodo khona la. noDodo ukhona lapho Ungakhona ukunceda gogo. manje Silanda uIvy. yebo Gogo uzohamba nobani? Angisafuni ukuthi simoshe isikhathi because ngiyezwe ukuthi wena nomakhelwane niyazwana. Umuntu owazi iqiniso uIvy and ngifuna uIvy. Gogo asami siyofuna uIvy. Asichazele le ndaba le asambe gogo ilanga lingakasho. Ngiyayibona le ndaba gogo. Gogo ngiyibhekile le ndaba asambe makhelwane. Sizalama. Ukhona. kukibo mama Ivy la Oh, kukibo hayibo ngitshela yakhe isigqoko esimhlophe Ivy Ivy. Ivy woza sesiphila wena
Sanibona. Balicathulo nani? Njani? Hawu ushayiwe Nkosi. Hawu. Wenzani? Umshayile futhi. Sawubona Ive. Hawu ngimangele mvalele la Sengeke. umvalele. Hawu. Sanibona. Awuyokubulala lo muntu uzokubulala shem wena. Njani ma? Siyaphila. Siyaphila. Ngiyokungcwaba. Sikhona ukukhuluma? Ngiyokungcwaba. Sikhulume ke. Asizokhuluma la ngapha. Ngiyokungcwaba. Ya, ngiyabonga. Njani Ive? Ozoma. Uyanyibona. Eka lo muntu wenzeni? Uphile njani? Ayibuzofa. Igama lami nguLefa Phiri. Ayibuzofa. Mbuye Moja Love 157. Yamazi mama? mama Mamakho. Mgcineni. Marumeta. Magaphelile. Pheli. Because akazi nokuthi ushayiwe nokushayiwe. Nkulunkulu. Yamazi mama? Umazi njani? Mama zala wami. Mama zalo wakho? Ngobani? Ngudoli. Bani? Mlungisi. Umlungisi. Umlungisi ubani? Umntana. Umntanakho. So umlungisi uhlangana njani nalo mama? Ugogo wakhe ngoba phela ngumntwana. So umlungisi ubabakhe uBheki. Washona. Ngizele lokho ke namhlanje. Umama ungibhalele ungibizile because nomama akho sifuna ukwazi iqiniso namhlanje. Umntwana ukuthi na umfihlelene ukuthi ubabakhe ubani. Umntana ngangimfihle wathi yibo umama wathi umntana kusuka phi kumntwana kwalapha ejardini. Yeah. Wathothi Ngiyabonga mina umtshela. amtshela ukuthi mina ngihambe benginemali bengizokwazi ukuthi ngithathe ulolu kodwa inywele uprove ukuthi ulolu umntanakho. Wenzana ama DNA test? Kodwa manje le mali anginazo nje umntanakhe ayizothi umntana kusuka phi umntana ungasuka phi. So kusho ukuthi nawe awukhosho ukuthi umlungisi umntana kababa. Lewe ugogo amagama washo ngakho. Hayi sengisho wena. Mina Kusho ukuthi ngisho. nawe ukuthi awukhosho. Mina ngisho ukuthi The time umitha uBheki beka kuphi? mina bekangeke uBheki Beka kuphi? bekaboshiwe. Hayi siyamnyaphupha okanye ngene. The time umitha uBheki beka kuphi? uBheki uBheki mina ukufika kwakhe bekasakhona. Bekaboshiwe. Yeah bekakhona. So ungitshela ukuthi ejele beka kaboshwe kuphi eBoxburg? So ngitshela ukuthi ejele eBoxburg baye bakuvumela ukuthi ungene uzolala noBheki. Shuthi uBheki wathi makabuya udibala kwami naye ukhesha kwami. Like nginesho ukuthi umntana bhe wakamama. Nanko ngitshela go. Wona sho ukuthi umntana akabheki. Khulumela phezulu lento yaba. Nginesho ukuthi umntana wakho. Ngoba manje inkinga ngobhlungu usono ngololu. Mina ushaya abantu yahlukumezeka kikibo kudla eduzane. Uhlukumezwa ubani? Abantu bayamshaya uyaganga umntwana wezinto. Angeke ukuthi umntana uyahlukumezeka. Wena uhleli la uyashaywa ngamadoda. Ushiya umama nabanye abantwana bese uthi umntana uyahlukumezeka. Ungalingi nokulikhuluma lelo. Hayi mina ngisacela ukuza umntana kuvile nge-how many months? 7 months. Nge-7 months. Bekumntana onjani? Ukunjani? Bekangakanani? Bekamncane 7 months zathi. No, uyakhumbula ngize esibhedlela? Mina ngize esibhedlela wathi mawuyile wamshuta ithomba ngithi ngamshuta ithomba umntana 7 months akashuta ithomba wamshuta ithomba wabuya nethomba wathini uPopo wathi umntana ngithi ufana noBheki. Ubani? uPopo lo mncane wathi egogo noma kuthiwa impumulo wasekhaya umzukulu wakhe umncane ubuphi wena angimazi kanangaphi umntana Mawucabanga nje ubena 7-8 years. Ungazosukela umntwana la sekasuka nje uthi ubani ufana ubani umntwana ufana nobabakhe. Ungazosukela umntwana. Ungaloku ufaka abantwana enkingeni. Already soyenza inkinga zabantwana. Khona manje abantwana abanye awubashiya endlini abangaki. Mamela Ive. No Ive mamela. Ayizokunceda. Nangu mama Bheki ufuna ukwazi iqiniso. Iza. Ayizokunceda next yokuthi uthule. Iza ayibiseceda. Abantwana basenkingeni so ngenxa yakho. Bazoze. Ayizokunceda next wena Ive indaba yokuthi uthule. Hayi. Awuqede indaba kaMama Bheki, please. Ive. Ayizonceda leyo yenzayo. Yiyo lento esikhuluma ukuthi ngakithi kuba nje. Ayizonceda next. Mabaceda ukuhamba nje uzobuyela mina. Uzenzani? Ngiyabona gogo uyasaba ukukhuluma naye kusho ukuthi uyakuhlukumeza. And kufanele sisolve namhlanje. Ive. Sicela amateki, sicela ikhathi lomntwana, sicela neqiniso. Yokuqala le. Sicela namateki. Then sicela iqiniso ke, sicela usitshela ukuthi uBheki umntana kabani. Yokugcina ke le sicela.
siyacela to Ivy sifuna ukukusiza thina la Ngidila ngidla ngifunile ikhadi. mara sifuna neqiniso no sifuna neqiniso ayikho le uyalazi iqiniso Ntona banguthi. uyalazi iqiniso mntana kabani angeke simoshi imali wazi iqiniso Isikhathi ngiyantshela manje thathani ikhadi ngidonsa ukuthi umntana kado umntana wena. Isikhathi ngikhuluma wena ngephatheka sesala ekitchen wathi thina abantu balaba yilima bacabanga ukuthi umntana wabo kuso wabo Thathani inyweza kadoli nidonseni nibone ukuthi umntana kusowethu. mangifika la uthe umamazali wakho mara awuzizi ukhuluma nomamazali kanjani Ngoba sekuyimisilima phela manje. mara uthe umamazali wakho mara awuzivi ukuthi ukhuluma njani nomamazali abalaziqinisa benzi kahle mara kahle kahle size la sifuna nokunceda wena Ngiyancedi. sizokunceda bheka ushayiwa kanjani bheka ushayiwa kanjani ushayiwa umzimba ushayiwa ngaphansi ushayiwa ngaphezulu bheka unjani manje Umzimba wami. mara unamahloni Umzimba wami. okay mayingaba unandaba wena cabangela abantwana ke Ngidile. wena wathi Ubuza abanye. Ngidile. ubani umbuzo lo mbuzo Ngidile gogo. wena akaphenduli wena uphendule uzo Angisantshela. Ukuthini? Ngithi ulolo wenu. Ukuthini? Bangangalela ukuthi wathi lezo mina ngeke ngisikhumbule ngoba ngifunda ngiyantshela ngibangakholwa abantu bheka ukuthi ulolo wenu. okay yini ungayikhumbuli Wani ngamboni ukuthi umntwana wenu. yini ufana ungayikhumbuli nobani lapha endlini imara yini ufana ungayikhumbuli nobani lapha endlini wena ayivi yini ungayikhumbuli hayi ufana nobani Ulolo wenu santshela ngabani. ungangena Ayivi mamela. indawo ufana nobani udodo mawungawazi ukuthi umntana ubani ithi hayi sincede ufana nobani udodo abantwana bethu hayi bafana laba abanye abayithu bashiyeleni bona uthi umama wakho ayenzeni ngabo nabo abantu abakuthandayo bazokunceda iv hayi bo awuyeke ukuba ustabona awu ayibeka muhle shebo awuyeke ukuba ustabona nabo abantu abakuthandayo bazokunceda usafuna amanye amazinyo amapha amangaki aphuma bese uzoba njani nelihlo liphume nalo ungasaboni so uzobuya futhi so bheka uscrap ukuyela kumama nemini iqhalile isebenzi ini iminwe le ibona isebenzi le mina bheka owafihla uscrape uye lo muntu ahlala naye Phula isandla umvalela la akayi uya esibhedlela isimendi khishwa ubuye Manje lento endize ngayo abuwa. aburhwa kanjani udodo umntwana kabani before serhwa kwabusa sizahwahwasa ukuthi siyazi ukuthi udodo umntwana kabani Phakathi kamntokazi. angeke simoshe imali siyokusenza ama-DNA test bafuna ukwazi ukuthi umntwana wabani ukwazi mamela ke Ivy nakekela abantwana bakho ne nakekela abantwana bakho uya kutshwala uya kamadoda uyonakekela abantwana bakho uyashayiwa manje abantwana bayahlupheka ngabe unakekela abantwana bese unesibindi sokuthi umntwana uyangena la ngo-2 asibadinga bomama abafana nabo asihambeni gogo asihambeni gogo iclear nje mara siyabonga ngamateki ne mara unakekela abantwana bheka uyashayiwa sibheka urono njani uzizwa njani mama hayi angizizwa kahle because ugele unokusidelela yeah ugela kakhulumi kahle nathi yeah nje uyadelela nje ugele yeah angingathini ngathi hayi angithokozanga ngendlela akhulume nathi ngayo kulungile gogo ithi sibone njenge-157 moja labo ukuthi singanceda njani ngama-DNA test Alright. ukuthi ekugcineni iqiniso lona Iqiniso. lona lizophuma Lizophuma iqiniso. wasenza ubhekile Yo, hayi gogo wasenza kumele ubhekile. lapha emoteni alright ka 157 moja lavo la ka lebitso ke lefa pheto le wena o ka ngolla dinomoro tsena o fihlelene nna bophelong ba hao ke pidise o tullang tse patilweng ke tlo etsa bonnete